Mbukela-ke ngikubingelele kanti ezemidlalo engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Imamelodi Sundowns ihlulekile ukuvula inkundla ngokunqoba emdlalweni wayo wokuqala ngqa we-CAF namhlanje ngesikhathi bedlala neNanyema Union ngehora lesithupha ntambama eLoftus Versfeld Stadium. Mbukelo esombeni sokuqala lamaqembu amabili abedlala ngokukhulu ukuzimisela bezendala zombili. Lokho kudala ukuthi isifombo sokuqala siphele kuyiqanda ngapha neqanda ngale. Mbukeli uthe esombeni sesibili iNanyema ibuye ngegiye eliphezulu ibelokhu ifike njalo emapaleni eMamelodi Sundowns. Onozinti weMamelodi Sundowns uWilliams ubengafuni lutho emapaleni kanti kuthe ngomzuzu ka-70 nje iNanyema ithole i-free kick elinikeze ithuba lokuthi leli qembu linqobe lo mdlalo. Ibhola lishaya emapalini eMamelodi Sundowns, umdlali weNanyema ebhekane ngqo noWilliams. Mbukeli lokho kudale lo mdlalo ukuthi uphele kuyiqanda ngapha neqanda ngale. Mbukeli bekwizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lwakho kwi-comment section. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.